Siyabingelela kuphinda lapha ekufikelela khona le video. Makube kuhle, makube mhlophe, makhanya wezihlabathi zolwandle. Siyacamagusha kwabacamagushayo, siyathokoza kwabathokozayo, sithi makube ichose, makube hele, makube mhlophe, makube kuhle, sithi ke ndawuwe. Siyabonga kakhulu, makube kuhle. La ngifuna ukukunikeza nje i-quick direction ozoyenza mawusekhaya ukuze ukwazi ukuthi usizakale, uvule izinto zakho ezisuke ziblockile inhlanhla yakho. Izinto zakho uyabona ukuthi azikuhambeli kahle, uyabona ukuthi khona lento eyithunzi noma eyisimnyama ekhona evala izinto zakho, eyenza ukuthi izinto zakho zingasebenzi ngendlela. Uhlangana nabantu bayakuthembisa izinto, then emveni kwaloko bagcine bengakulekeleli noma bagcine bengakusiza. Ufuna umsebenzi awutholi izinto zakho zimnyama. Bambalana ke, ngifuna ukubamfishane engabi mude. Thola inhlaba enalu ialu le enkulu kwezinye indawo inameva la ngaphandle ialu, then khatha nje uphiso ngangesandla and then uzobe sewuyoslice ufake ebhakedeni lingango 25 liter, uede amanzi irrespective ukuthi amanzi etap noma amanzi omfula. Then emveni kwaloko bese ungitholela a local egg noma iqanda noma eliphi elenkukhu, bese ungifakele lona phakathi. And then ubese ungitholela usawoti. Usawoti uzowucaphuna ngesandla kanje, ucaphune ngesandla kanje, ucaphune ngesandla kanje 7 times, uyakhuluma ufaka lapha ya. Then emveni kwaloko ubese ungitholele ilentuzana ucoconut. Thola ucoconut unamehlo la, but before uvule ucoconut khuluma lezi zinto lezofuna zenzeke, ubese uyawubhobosa la ucoconut. Mase ubhobosile ubese uthela lamanzi lapha phakathi, thele lamanzi lapha phakathi, and then emveni kwalokho ufakile lapha iqanda, wafaka usawoti, wafaka inhlaba, and then wabese wafaka amanzi kacoconut, ama ingredients ayi4 la sisuke sithi sifuna uku-unblocka i-stagnation, promise and fail. Izinto zakho azihambi kahle, umuntu ophantayo but akuhlangani, uyacindezeleka ebusuku mawulala awazi ukuthi wenzakalani. So ngifuna ukunikeza le direction izokwazi ukuthi ikusise. Bambalana, then le direction le uzobe sewuyithatha ke uyibeke la uzoyibeka khona. Ebusuku ngo12 uyavuka uyothandaza lapha yakuyona, uyabamba nje ibhakede, ubeka izandla zakho kanje ebhakedeni, uyakhuluma yonke into oyifunayo nento ofuna yenzeke. Uqede lapho uwenza lokho, umthandazo wakho uzowuthandaza at least 2 consecutive days, 2 consecutive days. But i-direction le uqala kwakho ukuyisebenzisa kufanele uqale ngolwesine. Mawuqala ngolwesine uzoqala ukha u5 liter, uyageza ngale direction, uyakhuluma. And mawugeza ngayo le direction you need to face empumalanga, ubheke empumalanga, and then ubese uyakhuluma usho ukuthi ufuna kwenzekaleni, yini oyifuna empilweni yakho, ufuna kwenzekalani, yini eblockekile, yini engakwazi ukuthi isebenze kuwena ngendlela egcina seyikwenza ukuthi ube umuntu ongazi ukuthi inhlanhla awunayo, izinto zakho azihambeli kahle. Then emveni kwaloko uzobe sewuqeda ngale direction. Uzoyiqala ngolwesine, ulwesihlanu, umgqibelo, isonto, umsombuluko uyayiqeda le direction. Ngomsombuluko before ekseni uzobe sufike uyayithatha, uyageza ngayo le direction. Ubese uthatha lela qanda leli lapha phakathi, uya kuma crossroads noma indlela zeenyawo ezihlukanayo. Mawufika lapha uyafika ubheka empumalanga uyakhuluma, ubheka entshonalanga uyakhuluma, ubheka eningizimu uyakhuluma, ubheka enyakatho uyakhuluma. Emveni kwaloko bese uyaliphahlaza iqanda, ubese uyaliphahlaza iqanda. Mawuliphahlaza iqanda, then ubezobe ushiya kanjalo, uyahamba uyagoduka uye ekhaya. Direction yakho bese uyiqedile, and then ubese uyabheka ukuthi emveni kwaso uyenzile le direction ayikho yini testimony ozobuya ungifonele ngayo uthi mkhulu kunezinto ezenzekala, kunezinto ezihlanganayo la engiphanda khona noma engizama khona impilo. Ngoba into ebalekile njengamanje ngalama direction enginikeza wona ukuthi let's unblock izinto ezivaliwe, izinto eziboshiwe la obona khona ukuthi kuhamba kancane khona. Sithi ukufaka upetrol kancane, sithi speed up the process ukuze ukwazi ukuthi uphile, wazi ukuthi ube right. Makube kuhle ke, makube mhlophe. Inamba engitholakala kuyona u083 9471 856, 083 9471